Kuthi mase siphelile siphume sime lapha emnyango simemezela ukuvuka kukaJesu. Uma sibuya lapho sibuya singena, I'm not sure if they are ready with the Holy Communion. I don't see anything here. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Ngakho-ke bazalwane sizolungiselela ukungena ukuthi kunento encane ukuphazanyiswa ngupresidenti umkhisi lapha eCollins. Uyangiphazamisa. Noma sigodola abazalwane kodwa kakhulu isikhika sethu lesi asisigume. Mawugodola uhle nokugodole noma uvelulala, kodwa ungayenzi imposo yokuthi usemboze singasibuki, ngoba kuyisikhashana nje bazalwane sesiya silungiselela-ke kanjani. Lapho bengikhona la bengihleli khona bengihlushwa into eyodwa, inkathi sekungena inkonzo yomama. Ukhona lela lezwi abalifundile, angazi noma balifundile, bengithi noma ngiyalalela ngishushe ngumfundisi uMadose engihluba ngesigubhu sodwa, ngingezwa ukuthi kodwa bengihlushwa into eyodwa. Noma ningafikanga kulona kodwa ngiyazi ukuthi kuyafikwa kulona ngesikhathi sekungena omama. uMaria noMartha bayethuneni. Ma befike ethuneni baphethe uvalo, bayazibuza kazi solisuselwa ubani. Ngelema lapho kodwa ngihlushwa ngabazalwane siyibo. Bathi mabekhuluma bathi siyaliginqika ey'nhliziyweni zethu, kodwa kusilela into eyodwa, kusilela ilizwi lokuqala likaJesu esiphambanweni. Uginqike la kodwa kaliginqileli lokungakwazi ukukhuluma nomnikazi nomakhelwane wakhe noma nomzalwane wakhe. Lihlezi ingukuza ihlezi, kodwa umemezela athi ngiyalisusa nami. Ngiyakhuleka ngiyazibuza ngithi Nkosi kuyoze kube nini sime ndawonye singahambeli phambili. Zokhanyisa amakhandlela ethu ngikucelela nawe
ucelela futhi nomuntu. Be honest to yourself. Ube neqiniso. Uthi lokho engikushoyo ngithi namhlanje icela ukugudluza ithi ngicela ukuliginga enhlizweni usho uphelele enhlizweni. Uye kumakhelwane wakhe akathi ma uzohamba athi umakhelwane azi ukuthi ubuye ebhasikeni usabuya naleyo nhliziyo kodwa uvele usithi ngomoya kaThixo emzimbeni wami ningabe sangihlupha ngoba emzimbeni wami sengithwele impawu zikaKristu. uKristu uthe mangivuka kuseni ngesonto ngavuka naye wasusa zonke izinto wasala uphawu lakhe kimi. Athi maya kubantu ningabe sangihlupha kalutho ngoba emzimbeni wami ngithwele impawu zikaKristu. Akawuthi uThixo akathi uThixo asitobe ezakhe impawu sithi masiqoduke nomphawu kaKristu ngoba lukaKristu lumile kwelizwi lokuqala. Baba bathethelele limile aligudluki. Ngakho-ke bazalwane bami uNkulunkulu masizawuphuma sigoduke ake sifunde le ncwadi athi kakhathi fundiswa ngingasakhathazwa lutho nezinto ezikwaziyo zazi ukuthi namhlanje emzimbeni wakho uthwele uphawu lukaKristu. Anye samsene sekwethu esebane sakho let
kokela waba kokela emini elim nyama eboso kokela waba bakokela elim nyama eboso Pule somanda siya kupetesha balakai kusiko kelenati pula somanda anagai seribako Mama kokela wa bakokela simila bazalwane ukuzofakaza ukuthi inkosi njengaloko bebethumele amasosha kubanini beyiqaphe bethi ngeke ize ivuke ngoba igadiwe ngamasosha kodwa yathi ngalabutho kaJesu yaphuma enqwabeni izwa abafundi uma sekuzwakele omama befika itseliginqiwe ethuneni bahamba bayolunguza bathola kekho uJesu bakhumbula into eyodwa bathi kambe wathi ngosuku lwesithathu uzawuvuka sihlangabezana naye
uma igijima uMaria eya kubafundi bakhe ngoba nabo babemlandela kodwa bathi akekho la uvukile. Wathi kodwa hambani bakhumbula into eyodwa yoba wathi hambani siyohlangana eGalili. Ingakho bengamtholi. Namhlanje amaKristu ahamba ekhonza uJesu ovukileyo. Uthi mayevuka bazalwane ngiyamthanda uma ekhuluma ethi ningangiphukumisi ngoba kangikenyukeli ukuya kubaba, kodwa basuka ethuneni babheke eGalili la bezawuhlangana khona noJesu. Namhlanje masibila masiphuma siye emakhaya, yilo nalowo uya kwiGalili lakhe layokhulumisana kanye noJesu. Mama umiyathandaza. Nabafundisi bethu Nkosi yami bashumayeza uma siphuma Nkosi yami phakathi kwaleli bali ethempelini siye emakhaya melisho ingcwele sithi siphambili emakhaya Nkosi yami sizongena kuwo njengokusho ukuthi sizohlangana eGalili. Sicela umoya wakho-ke Nkosi yami uhambe nathi, uhambe nabazohamba nangey'nqola Nkosi yami bebuyele emakhaya, ubavikele bafike bephephile. Sisizeke Nkosi yami ukuthi esikuzwile nokushumayelile phakathi kwalendlu ungaphumi ey'nhliziyweni zethu. Dinga namatshe Nkosi yami asey'nhliziyweni, usiphe noxololo ngoba uNkulunkulu oyingcwele kufuneka sibe noxolo ey'nhliziyweni ukuze zonke izinto zilunge, ukuze baba sikubone ekhaya ezulwini ngoJesu Enkosi kuzobe phakade. Amen. Akekho lapha. Akekho lapha. Abantu bafuna izinto zabo lapho zingekho khona. Bahamba bayasifuna emathuneni kanti akekho lapha. Izinto zakho azikho la osifuna khona, kodwa hamba masikathuka ngoba izinto zakho ziseGalili, ziseGalili. Thandaza Mama Mkhize, President waseZones. Baba nomusa siyabonga. Uhambe nathi indlela yokuthi kube nesikhathi nokunathi. Sizomemeza Nkosi yami sithi uvukile manje. Vuka ngaphansi ezinhliziyweni zethu sibonakale sezizalwa kabusha. Futhi wonke amabibi abekhona nasemndenini yethu abonakale segingwa Nkosi yami ngoba sekuvuka Inkosi yamakhosi. Usikhalime-ke Nkosi uba singahambi sikufuna zonke indawo la ungekho khona. Ngoba wena uhlala ethuneni kodwa siyazi la sizokuthola khona. Yiba nathi sonke-ke manje ngoJesu Kristu Inkosi kuze bephakade. Amen. Mfundisi Dlamini. Yebo. Sanders. Preach. Bathi uma bezomfuna bafika ingilosi ayikho. Kukhona ingilosi uJesu akekho. Akekho. Ithi nimfunelani ophilayo kwabaphileyo na? Nawe ngizokutshela namhlanje ukuthi uJesu uvukile. Ungezwa ngabo bekhuluma abakade bemgadile ubusuku bonke. Ungezwa ngabo bekhuluma abakade bethi ungumkhohlisi. Bathi ngizokutshela namhlanje ukuthi yasho ingilosi ithi nimfunelani ophilayo kwabafileyo ngoba yena akekho ethuneni. Ungahambi uyomfuna ethuneni, but kuthiwa wajika wahamba wayotshela abafundi
wathi akekho ethuneni. So now ngizokutshela ukuthi inkinga zakho Wow. ebekade zisethuneni ayisekho ethuneni. uJesu uvuke nazo. uJesu uthathile wayingena nazo ekufeni wayiqeda zaphela. So manje sekukhona ukuphila. Ukufa akusekho. Ukufa kunqotshiwe. Wena uthi uma ihlangana nabo uthi ukuthula makube nani. Ngaso sonke isikhathi uma ifika uthi ukuthula makube nawe. So nawe uma kukhona ukuxokozela enhlizweni yakho ngizokutshela ukuthi akufika ukuthula ngoba uJesu uvukile. Akasekho ethuneni. Usekulaphile nawe inkingeni zakho. Usekulaphile ekuguleni kwakho. Usekulaphile kuloko kulamba okusekhaya. Usekulaphile kulolo nyawo lakho nalabo bantwana bakho abahluphayo. Ngizothi wena fanele ukukholwe phela okumele ukwenze ukuthi akekho ethuneni yena uvukile. Amen. Tandaza. Sister Zoe. Uvukile. Ivukile inhloko yabaphilayo. Ivukile inhloko yabakholwayo. Namanje ke kuseni baba siyabonga. Siyabonga moya engcwele umbhalo ufezekisile. Siyabonga moya engcwele ukusipha ithuba. Wanikela ngendodana yakho kuyiyona yodwa. Sohlangana eGalile. Sohlangana eGalile. Amen. uJesu wami uyaphila ngiyakwesaba nina igazi lakhe nginqobile ngihlale Yesu ethuna se Mazibuko akekho lapha akekho lapha Yahle. Nimfunelani ophilayo kwabafileyo. Uthi hambani lizohlangana naye eGalile. Bayasuka abafundi bakhe bayahamba bayombheka ethuneni. Bathola ithuna livulekile. Engasekho lapho ade bembeke khona. Bemgadile waphuma kubo. Ngoba sikhona kule ndawo ekuseni siyabonga moya ingcwele ukuthi ngegazi lakho siphilisiwe. Sizobuyela emakhaya singawe. Inkinga ezikhona esishile emakhaya uThixo emuhle uzohamba nathi. Siyabonga moya ingcwele. Sibonga umusa wakho. Sibonga wasenzela kona ube siphile siphiliswe nguwe. Siyabonga moya ingcwele. Sister Promkhize. Baba wethu oyingcwele nonguyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Wena okhuluma izithembiso bese uyazifeza. Uthi nifunelani ophilayo kwabafileyo ofileyo ophinelani ophilayo kwabafileyo na ngoba uvukile uthe siyohlangana eGalile. Izethembiso zakhe uthi siphilisiwe saphiliswa ngezinsuku zakhe savuswa ekufeni saphila ngenxa yamanxeba akhe. Namanje ke uvukile akasekho ethuneni sesohlangana naye eGalile. Siyabonga kwizithembiso osithembise zona. Sesibuyele emakhaya indongane intaba zasentaba mhlophe
ziwufakazi walezi ndaba Emakhaya. ukuthi akasekho ethuneni, Mhm. uvukile inhloko yabakholwayo. Siyakuvuka nathi thina esikholwayo. uNkulunkulu wethu sibonga umusa, sibonga uthando osenzele yona, sibonga ukuhlangana. uNkulunkulu oyingcwele siphume esihlukene sinethemba elisha ukuthi uvukile, sesohlangana nawe eGalile ngoJesu inkosi manje naphakade. Amen. Masicele ke bazalwane labo abakhonjiwe babamemezele omngamababili. I believe babo laba bame lapha basimemezele ukuthi uvukile. Siyabuya bazalwane. Ngiyafuna ukukukhumbuza ngoba enhliziyweni yakho uyayibuza ukuthi iliphi iGalili ekukhulunywa ngalo. UmKristu nomKristu ikhona indawo ukuthi ma uchukumiseke khona wanyuka waya enkosini, likhona igumbi lakho elilodwa othi mako wahlaya waya kulo uyakokhuleka umuzi ukuthi uNkulunkulu uxhumene naye. Lelo Galili athe uJesu umuntu nomuntu uyohlangana naye kulo. Uma ubheka kulo ila uzohlangana khona noJesu. Bathi nomama Uvukile. uJesu uvukile. Uvukile. Uvukile Uvukile uJesu. Jesu. Uvukile. Uvukile. Uvukile uJesu. Uvukile uJesu. Uvukile. Uvukile. Uvukile uJesu. Uvukile uJesu. uvukile wena Yesu. Akuvuka vuka nathi uvukile via President leaders in Yuya Ubako Sabuvuka Marching song, you must march your leg. 2 by 2.
Abazalwane siwacisha amakhandlela. Ake sicele umama mfundisi asigoduse. Asixhumanise noNkulunkulu. Sithi ngoba singofakazi enhliziyweni. Asicelele kuNkulunkulu umoya wakhe uba lembala sithi neyami nakweyami enhliziyo uvukile. Mama mfundisi. Baba wethu osezulwini, mnikazi wokuphila kwethu, namhlanje nakule ndawo sizothi ungcwele ngoba wena izethembiso zakho uzifeziwe. Wena Baba uvukile, wena Nhloko yabakholwayo. Sizobonga, sizodumisa, sizobabaza ubukhulu bakho ukuthi wena Moya Ongcwele emva kwensuku ezintathu ukushila ukufa wavuka. Moya Ongcwele sizothi usamandla akho ukuthi mawuvuka mawuzuvuke nathi. Wena Baba wethu ukuthi lapho esife khona usivuselele nasemalungeni emzimba yethu, uvuselele nezinqondo zethu Moya Ongcwele. Nxa Baba wethu sithi Baba sohlangana nawe eGalile, wena Moya Ongcwele sizuze singalahli lutho. Siyabonga ke Moya Ongcwele, ube nguThixo omuhle, uye wathembeka, uye wema ezithembisweni zakho, uye wasihola, uye wasihlelela, uye wema nathi. Seyame ngawe ka Baba wethu, sesiphinde emakhaya. Amakha Moya Ongcwele sicela ukuhamba nawo. Baba wethu nxa sifike emakhaya sifike singamakha amasha, amantombazana akhe amathathu, sikwedlulisile konke ngamabibi ngoba Moya Ongcwele sisunduzile. Wena Baba uye wasinama konke kwezulu wazosithwalela emhlabeni. Ingakho ke nakulo mzuzu sithi Moya Ongcwele sizokubikela ekseni ukuthi Baba simbonanga onjengawe, asimbonanga nobengafaniswa nawe, asimbonanga nokade engasilwela, asimbonanga nokade engasithwalela. Sibone wena wedwa ezimpilweni zethu. Siyavuma ngenhliziyo sithi sizokukhetha namanje, sizothi Baba sibuyela kuwe. Baba wethu sizothi sisebenzise, Baba wethu sizothi hamba nathi. Baba wethu ezinqoleni zomlilo siphuma, zifafaza Baba igazi lakho lemvana, ukuze Baba wethu konke ebekade sikwenza size siyokubika nasemakhaya. Baba wethu sithandazela i-altar okade usibeke kuyo yaseJeremiah. Moya Ongcwele sizomemeza igama lakho, sithi wena wedwa uphakeme, uye wasivumela wavikela konke. Akubangabikho mkhuhlane, akubangabikho ngozi ngoba wona kade usibiyele. Sehla Baba wethu sibuyisela kuwe konke, sithi udumo lukufanele. Thina Baba singabantwana bakho. Phuma ke Baba nabantwana bethu, izikhali Baba osiphathise zona ekuvukeni, sicela sihambe nazo zime njalo Baba, seyame ngazo balofavuka igama lakhe linguJesu Kristu kuse kube kunaphakade. Amen. Siyabonga kubazalwane. I'm gonna let it shine. This is the light of mine. I'm gonna let it shine. This is the light of mine. Hallelujah. I'm gonna let it shine. Hallelujah. Let it shine. Let it shine. Let it shine. It's the light of mine.
mane ngasazi isingisi abantu abangakwaziyo baphakamise babengazi nengumkhisi. What I was saying, can you say walk when you say sit? You walk. What is the meaning of walking? How should sister do it? We walk.
Ngakho ke bazalwane, la makhandlela akulona ikhandlela lokuthi makuhambe ugesi load shedding uhambe uyothatha lona ulikhanyise. Kodwa ikhandlela lokuthi uma uzwa ukuthi kukhona okudingayo kuNkulunkulu, uyahamba uyolanda leli khandlela ngoba liyabeka, uyalibeka la kwazi khona wena kuphela. Ulithathe wenze njengolokhu besenza, ucishe ugesi ukhanyise lona, uvume umhlabelelo othi khanyisa msindisi wami. Ngesibane saseMeriba uNkulunkulu uzawukhanyisela. Kukhona isicelo onaso seminyaka